Undani uvele mafini uzobe zabantu unge uzobe Ngiyabonga bantwana kaNkulunkulu, inkosi izinibusise. Sizofakaza ngemisebenzi sibonge nesibindi bobamkhulu abanaso ukusakhela lenqanawe enkulu kangaka enye inalo yakha konke okunzima ngoba kusenzima namhlanje. Nikhona nje ngijwayela nginazi manje ngithanda ngempela yini. Ngoba phela sizoba sila sizolungisa zona inhliziyo ngoba ukukholwa komuntu unguvuma wenhliziyo nokuthanda komuntu kuvuma wenhliziyo angavuma ngomlomo inhliziyo ngaphansi bikayile ukuthi hayi akuyena kodwa mayihlatshwa ibhobo lethu basela kumina bese ubona umuntu wesiphuphulu. Namhlanje wonke umuntu la ngifisa ukuthi mayihambe kweli ekhaya ngiba sisikhulumizweni sokuzalwa mhla kuqala kubantu babamkhulu asemwelise ngamunye ngamunye konke besikuzelela. Ingakaze ibe khona emhlabeni into eyayi njengoba bomkhulu noma umuntu owakwaba njengoba bomkhulu engakaze abe khona emhlabeni. Kwaqala ngoba bomkhulu babekhona abantu beyiphethe inkonzo kodwa inkonzo ephethwe belungu
uma ugula nje uyithandazela uze uphume umphefumulo. Uyedwa umuntu wafika emhlabeni wasekwazi ukubuyisa umphefumulo womuntu esehambile, baba mkhulu. Ngesikhathi baba mkhulu wayethunywe kuleli zwe ukuba ezofuna intaba yomhlangano wenhlangakazi. Basefikela la efikele khona-ke. Bonke abantu ababuza ngale ntaba le ethunywe yiyona inhlangakazi. Ayekho noyedwa oyazi inhlangakazi. Basegcina esebona ngathi le nto athunywe yona ayikho. Abantu abahlangana inhlangakazi kufanele uyazi uma usethingwini. Kodwa babengekho abayaziyo. Abesikhathi wasebona cha le nto ayithunyiwe mhlawumbe into engekho usephindele emuva ekhaya kubo. Ngoba wayethunywe yizwi ngokona ekuqaleni imisusa ekhaya kubo. Ithi ayizethina la azosilungisa. Azobutha indlu wadingana usenza ngakhona. Ichithikeleyo azoyibutha. Mangabeke esefuna-ke le ndaba. Itholda akekho umuntu oyaziyo. Wasecabanga yedwa ecabanga ukuthi hayi akagibele isitimela aphendele kubo evele ifike ngaso agibele isitimela aphendele kubo. Azakhuluma ehamba yedwa athi vele iningi indaba ngakubo. uNkulunkulu bekufanele amthume ngakubo. Kanti uNkulunkulu ayikhethanga lezi zakubo iy'ndaba uphethe ley'nhlangakazi. La ethi uNkulunkulu sokuhlangana khona nawe ukunika imithetho yokuhola leli bandla. Wasebona ngathi ayikho-ke le nto abeyithunyiwe wasegibela isitimela esephindele ekhaya. Mayela ebhodazini sajama isitimela. Behla belungu basibheka isitimela basicela ayikho into efile esitimeleni. Kepha amayethu uyasihambisa sihamba isitimela. Lasebele yafika-ke izwi lemsusa entabazwe. Yathi Shembe ikhona yini lapho engikuthume khona la? Ufuna ukubonani Shembe? Ufuna ukubona ngibulaya wena nawo bonke nalonke lesitimeleni. Base yakhumbula uShembe ukuthi konje wayethunywe izwi bese phindele ekhaya engayitholanga into ayithunyiwe. Basehla esitimeleni. Abelungu bayazama ukukhenika wehla esitimeleni uShembe. Washona phansi sathi ehla esitimeleni bathi basithetha belungu isitimela sahamba. Ubaba omkhulu wasezama ukuphikisa izwi likaNkulunkulu. Ukwehla kwakhe kwaba uhamba wesitimela wasehla ehamba eqhubeka. Esehamba ngenyawo efuna le nhlangakazi. Wahamba wasedlula komunye umuzi esomela amanzi. Wafica isalukazi emnyango. Wasekhuleka ecela amanzi. Sasisimeyalela kisala sothi ungena kule yandlu leya ufica khona imbiza. Ufike uyikhelele amanzi sibuza uShembe ukuthi akunganele ngathi hayi khona ingane ikhona lapho ikhona khona amanzi kodwa ungayiphazamisi ufika ukha amanzi uphuza amanzi bese uphume ehamba. Eseyake ubaba omkhulu kule nje namanzi. Afika wakha amanzi aphuze azanelise bese sekuyamhlula ukubona lengane ikulesimo ngoba yayisishosha lengane intombazane. Bese kuyamhlula ukuyidlula nje waseqala ithandazela. Wayithandazela le ntombazane kwaqhuma amathambo yasukuma ngenyawo.